Sanibonani. Ninjani niyaphila? Let's hope niyaphila mfethu. Mfowami Mkhonza nibingelelayo. Thank you so much for being here. Thanks for supporting this channel. Ngiappreciate yonke into eningenzela yona. Ngicela ukwamukela onke ama-new subscribers to this channel ku YouTube nama-new followers to this channel ku TikTok. Ngiyanibonga futhi ngini-appreciate kakhulu ngendlela engisupporta ngayo mfethu. Ngicela ke abangasubscribe bangasubscribe sikhulise le channel baphinde bafollowe futhi ku TikTok. Ngiyabonga kakhulu. Thank you so much. Bengibuka iAction SA namhlanje izovezela umphakathi ikakhulukazi umphakathi waseJohannesburg ukuthi ubani ngempela ezofolosa ngaye kulokhetho lomasipala as umayor candidate. Seku officially ke ukuthi uleader weAction SA ubaba Herman Mashaba ufuna impela ukukhuza ibuya as uJoburg mayor njoba sazi ukuthi uke waba imayor eGauteng eJohannesburg before under ibanner yeDA. Uma ungathatha ukubheka ke ubaba Herman Mashaba ngendlela mina ngimchaza ngayo njengomfoka Mkhonza uya ngokuya uyakhula kakhulu kwipolitiki yase South Africa. Indlela ayiphusha ngayo neangle aqhamuka ngayo neAction SA ngisho ngithi mina ama strategies wakhe on point. Mangithi on point ngishi ayisebenzela iphathi yakhe. Mawungathatha ukubheka nje lapha eJohannesburg akaqali ke futhi manje even ase under iDA mawubheka eJohannesburg ubaba uHerman Mashaba wayevele vocal kakhulu. Wayevela vocal kakhulu ngendaba yama illegal immigrants noma abantu bokufika babuya kwamanye amazwe abagcwele eJohannesburg abenza kube nzima ukuthi lela dolobha lifunction. Eseyimeya yaseJohannesburg wayenza konke okusemandleni ukuthi alwe nendaba yezidakamizwa, substance abuse and everything. Wayevele istance sakhe sicacile ngabokufika ukuthi umephi kulodaba lwabantu bokufika eSouth Africa. Akukaze kube imfihlo ukuthi umephi odabeni lwabokufika eSouth Africa. Ngiyakhumbula nami ngomunye nje wabantu abake babizwa kusangoyi mayor lapha eJohannesburg for interview ye social work. I got a call to attend an interview. I can't remember the year, but uyena wayemeya. That's what I remember very well. Ngendlela ay active ngakhona ukulwa nendaba ye substance abuse lapha eJohannesburg. So mawungathatha ukubheka ubaba Herman Mashaba istrategy manje eza ngaso mawungambuka kahle ubheka ama South Africans ukuthi yini akhala ngayo kakhulu bese ubeka indlebe yakhe lapho alalele futhi alalelisise ukuthi naka abakhala ngabo abantu base South Africa kakhulu bese yena ungena kuleyo gap leyo. In short ngisho ngithi uyipolitician ekwaziyo ukubona ama gap iwasebenzisa. Yabona njengamanje eSouth Africa vele into okukhulunywa ngayo kakhulu njengamanje udaba lwama illegal immigrants necrime ayenzayo eSouth Africa. Indaba yama illegal immigrants necrime ayenzayo eSouth Africa kubulawa oDJ Warras kubanjwa abantu inkunzi, hijackwe imoto, kwenzeka all sort of things. Mawuthi uyabheka
abanye balabantu abenza lezi zinto akusiye bala South Africa, ama-illegal immigrants. Ulalela konke lokhu bamashaba bese buka ukuthi kulawo ma-gaps i-Action SA angayifaka kanjani lapho. Ukhumbule ukuthi uma ngabe umuntu ekhala noma esenkingeni noma ecindezelekile bese wena ufika umnika into ezomrelieve. Ake ngithi nje uma uphethwe ikhanda bese ngiqhamuka mina nephilisi elifana mhlampe ne-Compral noma ne-Panado or noma whatever, lifike lelo philisi likulaphe ngaleso sikhathi. Ngeke lowo muntu loyo aza kulibala ukuthi wamnika iphilisi ebulawa ikhanda. UHerman Mashaba-ke into ayisebenzisayo ubuka lokho ukuthi bakhala ngani abantu base-South Africa, agxile lapho avale leyo gap leyo. Uyabona nje manje buka indaba yama-cartels, ubuke indaba yama-foreign nationals adayisa ama-drugs, ake ngithi nje ama-Nigerians ikakhulukazi. uXolani Khumalo weSizokuthola siye sabona ukuthi iSouth Africa iyalijabulela kakhulu futhi iyalithanda uhlelo lwakhe lweSizokuthola lapha kuMojalafa. Engisho ukuthi i-Action SA ande ubaba uHerman Mashaba ibikubuka konke lokho, ibuka i-response yabantu base-South Africa ukuthi bayi-welcome kanjani indlela asebenza ngayo kulolu hlelo uXolani Khumalo. Yini ebese uyayenza uHerman Mashaba? Uvele waqonda ngqo kuXolani Khumalo wamrecruiter. Njengoba manje uXolani Khumalo esezostenda nje as i-mayor candidate yaseKuruleni eJohannesburg. Uyayibona leyo nto? Ubuka abantu base-South Africa bese ubuka ukuthi obani aba-active kakhulu ey'ntweni iSouth Africa ekhala ngazo bese usebenzisana kakhulu nalabo bantu. Umsondezile uXolani Khumalo njengoba sembeke as i-candidate ye-mayorship lapha eKuruleni. Buka njengamanje into ayenzayo futhi njengoba bekunale official statement ukuthi ubani ozoba imeya yase Johannesburg, i-candidate i-Action SA, uze washona phansi e-KZN walanda i-leader ye-March and March, umama uJacinta Ngobese Zuma. He was a part of the event yanamhlanje, and she wasn't just a guest, she was even given a platform to speak kuleya event, ensuring ukuthi abantu base-South Africa, even bonke laba abasupporter i-March and March noma uJacinta Ngobese baya ngathini njobe lapha ekhuluma kwi-event ye-Action SA ukubukile wakubheka wathi hayi lokho ngicabanga ukuthi kungasiza kakhulu ukuthi abantu abasupporter umama uJacinta Ngobese Zuma mabembona ekhuluma ku-event ye-Action SA kukhona okuzokwenza noma okuzokwenzeka engqondweni zabo labo bantu uma becabanga ngomama uJacinta Ngobese becabanga nange-Action SA njengoba enzile nakuXolani Khumalo ukuthi bonke abantu abasupport uXolani Khumalo bazothi becabanga ngoXolani Khumalo at the same time futhi bacabange nge-Action SA. Strategic. Uyayibona leyo nto? Engicabanga ukuthi eJohannesburg kuzoba nzima kakhulu. Ukhumbule ukuthi ne-DA engathi impela ifielder umama uHelen Zille ukuthi naye uzongenela laphana uzorana for i-mayorship yase-Johannesburg. Uyabona ukuthi kuzoshuba kakhulu, kuzoba ongaphansi nongaphezulu, but ngikholelwa ukuthi i-Action SA mina ngokwami i-strategy sayo sizoyisebenzela kakhulu. uHerman Mashaba ngicabanga ukuthi kuzomsebenzela kakhulu. Uma ubheka bengibheka nje for example lapha ku-News of Africa ku-analyzewa indaba
yabantu abasebenza ema-university ase-South Africa. Kuthiwa about 7.7% wabantu abasebenza noma abaqashwe ema-university ase-South Africa ngama-foreign nationals noma abantu abangasibo ase-South Africa babuya ngaphandle. About 7.7% wabo basebenza ema-university ase-South Africa. Mawungabheka labo bantu abaqashwe lapha ema-university ase-South Africa, iningi labo mawuthi uyabuka uzothola ukuthi ukuqashwa kwabo laphayana akuzange kusetshenziswe inqubo noma indlela efanele kulandelwa ama-processes e-Immigration Act. Uyayibona leyo ngendlela mina engibuka ngayo. So ngale ndlela engiyibuka ngayo konke lokho, ngoba abantu nje sekuvela wonke lalama state bazobuka ukuthi iyiphi iphathi engasiza kakhulu ekutheni kudilwe nalesimo esingaka okukhalwa ngaso sabantu bokufika abaqashwe ema-university ngalezinga elingaka. Kube khona ama-South Africans angenza the very same job eyenziwa labantu bokufika njengamanje, kodwa ahleli ama-South Africans abathi afaka ama-CV awaqashwa. Action SA ngicabanga ukuthi abantu bazoyibukisisa ukuthi ngempela nayi phathi elinakile lo daba labantu bokufika okungenzeka ukuthi isilawule lesimo. Ngiphinde ngikhumbuze ukuthi eJohannesburg, ake ngithi nje eGauteng, kuye kwaba nanezikhalo njengalapha e-Addington eDurban ukuthi ezikolweni eziningi eGauteng abantu bebahluleka ukurejista abantwana ezikolweni kulento le online application. Kukhalwa kakhulu ngayo yonke lento le, and zikhona nalezikhalo zokuthi even khona ko-Johannesburg la kunezikolo ezamukela abantwana babo ukufika kakhulu ekubeni abanye base-South Africa bengakayitholi indawo. Mangingasho nje kafishane ngithi i-Action SA indlela engiyibuka ngayo iyingozi kulo khetho oluzayo ngoba inaka kakhulu udaba okukhalwa kakhulu ngalo e-South Africa, okuwudaba olungasingathwa ngendlela efanele uhulumeni wase-South Africa, okudaba lwabokufika. Iyona mina engicabanga ukuthi izodla ngalo i-Action SA. uXolani Khumalo udila kakhulu lapha kusizokuthola ngabantu bokufika abagangayo. Yes, nabase-South Africa uyababamba abadayisa ama-drugs and stuff, but most yama-drug dealers adila ngawo abantu bokufika especially ama-Nigerian. Nangu uJacinta Ngobese abezokhuluma lapha naye abedila ngabo kufika kakhulu and all that. So Action SA ivala. So ingako ngithi kule video watch Action SA especially in Johannesburg. Lapha eJohannesburg Metro City of Johannesburg nalaphana ekuruleni izoba ingozi kakhulu Action SA mina ngokwami kulokhetho oluzayo. Ngithi ake ngiyenze le video, angazi nilibuka kanjani lo daba, ake sixoxe ngalo. Kukhona ongakusho nge-Action SA manje after iveze namhlanje ukuthi izofollow sangoHerman Mashaba eJohannesburg noma e-City of Johannesburg, bese kurulweni ifollow sengoXolani Khumalo. Kukhona yena ongakuphawula ngaloko Action SA kulokhetho oluzayo. Ngifuna nje sixoxe ngaloko, akukho okuningi. Mfowami Mkhonzana, ngiyacela ni subscribe and share and comment. Thank you so much.